Sanibona bafethu, njengoba senazi-ke bafethu iBafana Bafana iwu-number one kwi-table C ye-World Cup qualifiers next year. Njengoba siwu-number one nje kuleli thebuli leli, kusibeka ethubeni elihle lokuthi siqualifye for i-World Cup ya-next year. FIFA World Cup ya-next year izobe i-host i-America, i-Canada, mase kube i-Mexico. Sisethubeni elihle lokuthi sibe yingxenye yama-club azobe idlalela i-World Cup. The last time we saw iBafana Bafana idlala ku-World Cup was back in 2010, and ithuba elihle leli lokuthi abafana babuyele. iBafana Bafana nje iyodlala lapha. Yabo, njengoba nibona i-South Africa right now iwu-number one. Iwu-number one with 10 points. iBenin iwu-number two with 8 points. The last game iBenin idlala neZimbabwe kusikhathi bedlala le eMozambique. Yabo, they drew ku-2-2. iZimbabwe siyibonile iyadlala. Number 3 kule group le iRwanda. iRwanda ina 7 points. You remember the last game we played with Rwanda? Yashaya kusikhathi idlala away. I didn't like i-pitch abadlalisa kuyona kule ground. iRwanda nje disrespect iSouth Africa. Bedlalisa ku-pitch enjeya, imvula enjeya. Did you see the pitch they played on when they played against Nigeria? They took Nigeria to a big stadium with a good pitch. I feel like iRwanda ayisaba yabo yayisisa kuleya pitch leya yayibad, but ke iyona loss esabanayo kule ma World Cup qualifiers. Yabo sineloss eyodwa nedraw eyodwa. Mase kuthi number 4 lana iNigeria. Yabo iNigeria amfuqama iNigeria ayenzi kahle kule ma World Cup qualifiers, ayenzi kahle, ibe nama draw out 3 neloss eyodwa, mase kuyaba ne-win eyodwa. Yabo ingakho number 4 with 6 points. Yabo mase bawine game elandelayo bazoyidlala eLesotho, bazoba na 7 8 9, bazoba na 9 points. Yabo bazoba na 9 points. Kuthi emva kwabo kubi Lesotho, the team that we played against izolo ngosikhathi umfukenge benoJaden Adams. Yabo benza izinto ezimnandi ezibukekayo, basiwinisa kuleya game le. iLesotho ina 5 points. Yabo iyaphefumula nje emqaleni weNigeria. Yabo I don't think iLesotho izovuma nje ukushawa iNigeria kanjalo. I don't think izovuma iLesotho ukushawa iNigeria kanjalo, even though nabo yabo ama chances abo ebaslima. I don't think iZimbabwe isakhona kule race le ukuthi ikwazi uqualify, but ke anything can happen. If iZimbabwe iwina igame yayo landelayo izoba na 6 points, ilingane neNigeria. Yabo izolingana neNigeria. Thina right now sina 10 points. Igame elandelayo so udlala away, sidlala against iBenin. Yabo iBenin, that's a good side right there. We played against iBenin la South Africa sayishaya, so njengoba sodlala nayo away, I'm sure ineqhubu. Yabo ineqhubu lokuthi iBafana Bafana yashaya, so thina kumele siqhubeke edlale ngendlela edlala ngakhona. Yabo as South Africans we must thank Hugo Broos. As South Africans kumele nje sibe nalo iqiniso, we must thank Hugo Broos. Kuningi lo baba asekwenzela iBafana Bafana, kuningi asekwenzela iBafana Bafana. Right now iBafana Bafana iyahlonishwa. Many South Africans trust iBafana Bafana right now. The last tournament that iBafana Bafana played, they became number 3, bathola i-bronze medal, all because of Hugo Broos. The last Bafana coaches abasinikezanga injabulo lo baba lo asinikeza yona. Injabulo asinikeza yona lo baba lo is unmatched. I mean, I don't remember the last time ngibona ucoach uBafana Bafana othandwa kanje, owenza izinto ezimnandi kanje. Even lo coach uBafana Bafana ngo-2010 akayenzanga le, akasinikezanga injabulo kanje. iBafana Bafana ngo-2010 compared to le Bafana Bafana le, yipi wona iBafana Bafana wangije ama comments uthi yipi iBafana Bafana eyakwenzela like yakunikeza injabulo. Yabo yakunikeza injabulo in the last 12 or 15 years. Angikhulumi ngale iBafana Bafana le yawina iAfrican Cup of Nations. I know that iBafana Bafana yenza kahle, but masubhele iBafana Bafana le yaHugo Broos yenza kahle. Yabo bancane, there are few players abadlala le Europe. Iyona into eyenza iBafana Bafana ibe very deadly like Africa right now. Like Africa sisibuyile top 10. Like Africa idlala edlala ngakhona si deadly because the style of football we play elala eAfrica, South African style of football. South African style of football, it's not any type of football you can go and see and watch ku TV. eEurope badlala elinye ibhola, engakho iNigeria inokuscrack lishanje.
yabo. Abadlali abaningi bakhona abaconnect bebedlala. INigeria inayo umdlalo oyedwa udlalela ileague yakhona okhona ku-starting lineup. Mase ubheka i-starting lineup sibafana bafana even ebench lakhona abadlali abadlala khona la, yabo. I-talent elikhona la. Only players engibabonayo mina kubafana bafana abadlala ngaphandle uLyle Foster, uNgezana, maybe uba umonye manje, yabo. Leroux naye mefikile. There's this player uyangikhohlwa igama lakhe umpofu ubani umdlalo but udlala le naye phesheya, yabo. But asinawo abadlali abaningi abadlala phesheya, yabo. The next game we are playing sodlala ngolesibili, yabo. Sodlala ngolesibili. The next 5 games asisalele iBenin, salele iLesotho, iBenin neLesotho. Mase kuba iNigeria sodlala nini nathi ngibo. Sodlala ngoSeptember 5 if I'm not mistaken, yabo. Sodlala ngoSeptember 5 singesazi, yabo. If wena ubumuntu okhetha ukuthi ama games adlalelwe ubungayidlalisa play game le, yabo, yeNigeria nebafana bafana, but ngizobuyela kuyona. Uma usubheka ama games asisalele kulama qualifiers, usalela ama games ayi5. Lasalela ama games ayi5 kulama qualifiers. Igame eyodwa so idlala away. Leso idlala nje. So bese away le eBenin. Mase kuthi lama games awu4 asele. Ama games awu4 asele. Njani ibona iLesotho. iLesotho izodlala eSouth Africa. Should be told. iLesotho uzodlala nayo nini? Sodlala nayo ngoSeptember 1. Sodlala nayo la eSouth Africa. September 1 ngeyiziyeleli usuthi elisitha banazo i-stadium zoku-accommodate iSouth Africa. iFIFA, yabo, i-stadium zakhona azi-reach ama-requirements eFIFA. Just ngawa-reach ama-requirements eFIFA, they are forced to play their games la eSouth Africa in their neighboring countries, yabo. So they play i-home game yabo la eSouth Africa, yabo. NjengeZimbabwe, if you saw Zimbabwe, they played against eBenin, they played most Mapita. So iLesotho nayo izobifoselekile ukuthi idlala igame yabo against iBafana Bafana. Mase kuthi iSouth Africa izobhekana futhi nani neNigeria, yabo. Ngeke ngazi ukuthi iyiphi ivenue enga-accommodate imatch kanje. This is a big game. Yes, I would like iBafana Bafana to go and play FNB, but mase ubheke FNB, there are many Nigerian foreigners ahlala lapha. So iNigeria ingaba nayo isupport eningi, yabo. Ingaba nayo isupport eningi engafika lapha isupport wena ngokwakho ungayibeka play game le eNigeria, yabo. Ingadlalelwa, yabo. But mina ngokwami ngajabula ukuyibona le game le mhlambe yiso Free State, yabo. I don't think Free State amaningi ama-Nigerians angafika ngobuningi azosupporta iqembu lawo, because there are many Nigerians in this country. So igame yasithathu yesegoli ngabe sayibulala nje ngowethu umkhonto, yabo. Ngabe sayibulala ngowethu umkhonto. Another game ekhona esodlala eZimbabwe, and iZimbabwe futhi nakhona futhi izodlala eSouth Africa, yabo. They will play their home game la eSouth Africa. So besidlala i-return fixture nakhona, yabo. So besifuna-ke ukupheka kwiZimbabwe. Another game iRwanda, so bedlala neRwanda, izobidlala khona futhi la eSouth Africa nakhona, yabo. So bedlala nayo kwiRwanda. Yeah, kula ma games asisalele angifuni ukubona iBafana Bafana i-draw. Angifuni ukubona iBafana Bafana i-lose, because we have 4 home games ekumele siwadlala. Kula ma 4 home games, I think that's like 12 points right there. 12 points right there, yabo. That's like 22 points. Sayiwinile i-group yethu siya ku-World Cup. I don't want iBafana Bafana idlala ama-playoffs, yabo. But ungangitshela wena uthi le game le izophela kanjani, yabo. Ungangitshela le game le izophela kanjani, not igame bese, but leli table leli, yabo. Ungangibhalela ama-comments izophela kanjani, but mina I see iBafana Bafana on top. I don't want to see iBafana Bafana i-draw against iBenin, because if we draw against iBenin kusinikeza i-pressure eningi, yabo. Maningi ama-team asemva kwethu, anything can happen. Lincane leli table leli, jwale lincane kanje, even 1 point wawenza umehluko. Ukushaba kwenza umehluko omningi. iRwanda before aqale lama games, iRwanda bu number 1. Right now iRwanda you number 3 or 4, yabo. So bafethu ungangitshela ama comments uVane Sport, ungakhohlwa usubscribe. Ngiyabonga ngesupport eninayo.